Sanibonani ngiyanibingelela lo khulumayo uFogiyane umfoka Nxumalo odabuke eSwazini ngalavumisa ophethe inkosi umswazi ubhuza kwezinto kumasibekele imiti lemncane wasibekelana nemkhulu sobhuza mgezeni izandla limboni ngani ngoba ungcolile uhambe imali bena abathakathi usiphundu siyabona sinamehlo uFogiyane ke ngokuzalwa uzalwe eSwazini ngalavumisa so mayizalwe eSwazini ngalavumisa uFogiyane uke wasebenza emayini eBhekesdane West 11 owayesekhishwa idlozi waphuma wabuyela emakhaya wayothwasa kalomahasha athwase sound uthwane izidla amathambo abafile usilinga abantu njengosathane usenziwa njani njengomthathi gedegede kamashobana unjika amashoba zwajela unqonda ezibopha umntaka boshiwe so ngithi nginibingelele nonke nje lo khulumayo nguye ke lo khulumayo uFogiyane ngiyabonga sengilapha uFogiyane esezochaza ukusuka la manje uFogiyane ufike wangenwa idlozi bengisindisiwe kahle njengoba bengisindisiwe ngangenwa idlozi ngangayithandi lento futhi ngangingaboni ukuthi ngakwazi ukuthi ibe into yami ngoba bengisayijonga ngisayibhungela ihle ngisayitshela ukuthi nami ngihamba nezinsizwa so ayikwangiphoqa ukuthi ngihambile ngayothwasa kalomahasha kaThabethe ngabuya lapho ngithe uma ngibuya ngabuya ngasilahla isikhwama ngasigqiba phansi ngoba bengisaba inyanga ezindala kunami ebengibona ukuthi uma ngivela phakathi kwazo kungenzeka ngingaphili isikhathi eside so ngokuhamba kwesikhathi ngathola ubaba uThabethe okuntuthwane ezidla amathambo abafile kwawuyena onginika isibindi nongenza ngibe indoda noma ngibe inkunzi ngivele phakathi kweinkunzi so ngagcina sengiku-enjoya ukuqhubeka nomsebenzi wami njengoba namanje ngihleli kuwo sengiyazi ke manje ukuthi hayi akekho kangithinta sengikhonya ziphelele zonke ngifike ngivele ngelunda phakathi kwazo sengiwuthathile umsebenzi sengivumile ngakhululeka impilo yami ishintshe kakhulu ngoba iqala ukushintsha ngithole umuzi eGoli eDaveyton emaphopheni ngabuya ngakha umuzi eJozini okumuzi wami ophuma emandleni edlozi hayi ami edlozi kwawumuzi ola eNanda la ngikhona njengamanje ophuma emandleni edlozi kwazi inkomo kwazi imbuzi ngabona impilo yami ishintsha ngabona ukuthi hayi kushuthi ngangibalekela umsebenzi engangivele ngiphiwe wona angingenanga ke emsebenzini ngangenwa ingakho namanje ngisaphila inzima ke leyo ngoba lanje uselapho mawuphatha umuthi igama lokuqala noma izibongo zenyanga noma izibongo zesangoma umthakathi so njoba lelo gama uma ungakalitholi lelo gama isuku ungakakhule ebinyangeni noma isuku ungakakhule ebungomeni ukuze ukhule kufanele uthole lelo gama ujikelwe na umndeni kubonakala ukuthi ngempela lento soyenza isifike kulesigaba sokuthi ngempela usuyindoda yeah bathini emndenini kuba lukhuni ngoba uma usuqala phela wenza izinto baye bathi hayi ubani usolithathile idlozi useliphendulile idlozi nangesukuma nangenza ukuthi nangeba ukuthi ebesingalindele ukuthi angaba yikhona so njoba ngize ngifika la ngifike so ukuthi ngemuva kunabantu abangibhalayo kodwa babhala ikhele wrong okungasilo lelo kufanele ngabe yilona ya siselapho abanye abantu abaningi bayadideka badidwa lo msebenzi agcina athi umuntu angcwabi angisaye esontweni angisamkhonza uNkulunkulu lo msebenzi ke awuqabani nayo yonke lento naseBhayibhelini bezikhona izanusi mina ke namanje ngisaye enkonzweni ngisayona bayangazi abaningi njoba ngiyisayona ngiqonda ukusho ukuthi lo msebenzi ubusuthathile akusho ukuthi khona indawo ongeke ukwazi ukungena kuzo ngisho ukungcwaba ngiyangena emathuneni ngimncwaba umuntu ngoba nami ngimelo ukufa kusasa ngiyodinga ukwehliswa ngabantu bangifake phansi emhlabathini sengishola ukuthi angiqabani nezinye inyanga engangcwabi nezingayisontweni nezingakwenza okuthile kodwa ngithi mina mangabe uyinyanga kufanele ukuthi usondele kubantu
niphile ukuze ube ne-way forward uqhubeke uye phambili. Masikhuluma ngohlangothi, uhlangothi sikhuluma nge-stroke ngolimi lwaseThekwini, angisho njalo. Masikhuluma ngohlangothi sikhuluma nge-stroke. Akufuni ke mawinyanga bese uyagiya ngento yelapha kodwa baningi mhlamba abanye bayofakaza ukuthi ngeke ngafika ku Giyane umfowaqhumalo wangilapha bese ingalo yami ingasasebenzi. Mhlamba umlomo wami busubheke eceleni. Mhlamba umlenze wami ungasasukumi phansi. Ngibalaphile abantu lento yohlangothi kungasiyo yodwa noma ngabe kuthiwa mhlambe ushawe umqwebho lokuthiwa umeqo into ebekwayo nje uyeqe egcina imlenze yakhe ingasasebenzi ngendlela noma usuvuvukala inyawo. Umsebenzi wami ke wonke lo kodwa futhi uma sengikulaphile ngiye ngithanda ukuthi uye kwenye inyanga. Mawufika kwenye inyanga ufika ubhule phela ukuthi la engibuya khona ngitholile yini lento manje mawusekuleyo nkulumo. Uma ngabe uyinyanga noma uyisangoma ungeniwe before ulapha umuntu kufuna uthatha amathambo uwashaya phansi umbheke ukuthi lo muntu lento emphethe ingabe into yesintu noma into efuna isilungu ngoba akufuni bese sikuthatha konke sikunike thina. Sikhule bakhona odokotela eyibhedlela abafundile abafaka amajazi so kufanele uqala uyibuke lento ukuthi ngizokwazi ukuyimaintain ngalendlela engizoyenza ngayo ngesintu ngoba sesike senze umhlola thina inyanga afika umuntu uthola ukuthi udefault amaphilisi usuyasangana bese wena ufika umfaka irest uyambulala lo muntu. Akufanele senze lokho. Kufanele mangabe umuntu efika aqala umbheke njengakudala sisadla ngoludala bekufika kwenziwe njalo kushaya amathambo kubuka ukuthi ayikhona lento into yomkhuba yamabomu. Bese siyaqala senza izaba. Madoda bayikhuluma indaba enkulu. Yazi ukuthi manje akekho umuntu ombukele ngabe uyakutshela. Ngabe bayakutshela sebaningi ngibalandile. Nginomlando ngalokho angifuni nokuze ngikhulume ngakho bayazi abantu. Nginomlando ngalento esikhuluma ngayo njengamanje ukulanda umuntu olahlekile ngiyakwenza. Kuphela ukuthi sesaphila endaweni embi. Ezinye inyanga sezinalento yokuthi inyanga iyabulawa. Ayikazi ibulawa inyanga. Inyanga bezizwana amaziphatha umuntu zelapha zingaxabani. Manje njoba sekunje sesiyaqabana akusesiba ubunyanga. Sesifuna ukwenza ngathi lento ibusiness kanti yawo baba mkhulu abangena kithi bathi bayibamba ngoba makhothama inkosi vele kuba nebambe elihlale esihlalweni. Uyabona masiya kuleyo nkinga ezothando noma ama relationship ngegama lelamanje lesingisi. Masiya kulezi ezothando ziyahlupha ngoba kwesinye isikhathi ukaphuma umyeni ahambe kanti akahleli kahle. Lendlahleli kuyo isinkantolo. Agcina saphuma kuze kuthiwa udlisiwe kanti cha kunjalo ingoba lapha akakuthola ukuphumula. Kodwa makuthi ngempela sekwenzeke kanjalo siyakwazi phela ukuthi sijike ngapha sikhiphe lento kulo baba kuzabuya naka izingane zakhe ngoba showcase ukuthi suka hambe washiya ingane ekhaya. Yes. Ukabelike baba masiya lapha kuleyo kuhlanya uhlanyelwa ingane uthola ukuthi ingane siyaphambana ekhaya senibatheni ibamba ngapha ayibambeki. Kunezinto ezidinga umsamo ezoniwa ngumdala zigcine sezenza ukuthi zikuvezele enganeni zakho ukuthi ukuzubona ukuthi siyalwa manje kufanele silwe ngalendlela ukuzusukume ngezinto ke ezididwayo njoba kuthiwa izono zabadala zehlela kubantwana isuke kushiwa into enjengaleyo hamba phela uyoyibuka lento ukuthi lengane izivuka ilento ingabe kwenze njani yini umhlolo ekhaya ngoba lokho asikaze sikubone kulomuzi. Uma sichaza ngozwide Giyane umfowaqhumalo uhluke ngento eyodwa. One into ahluke ngayo awumfakeli imali ebhenki mawuzolashwa futhi awukhulumi naye ucingweni uchaza izinkinga zakho. Usuka la usuka khona ufonela inamba kudirect uzufike kuye bese nifika nihlala phansi niyakhuluma ngoba angikwazi ukuthi uma nginyanga yini engayikhuluma nawe ecingweni bese ngithi faka imali. Uyifakela kanjani imali umuntu ongamazi ukuthi wapi?
awukwazi ukufakela umuntu ongamazi imali ukuthi owapi uma ufika la kimi ngikuphika ngithi angiyibona nguzothini uma ufuna inyanga uyakuya inyanga uye kuye ufika ushaya amathambo nikhulume ngoqa nikhulume ngenkomo ngoba kukhona lento okuthiwa kudala uqa imvula sikhwama awuvele nje ufike lapha ushiya u20,000 ushiyelana ungaphilanga ushiyela ukwenzani ngeke ukwazi ukushiya u20,000 enyangeni ungalashiwe funa ushiya imvula sikhwama ulashwe uzumehluko bese uletha inkomo ukhuluma umlingo odida abantu sengiye ngize ngithi ngiyindida abahloli ngoba manje ziningi inyanga zakhe igubhu ke baba zihlukene kukhona esamanzi kukhona esedrink kukho igubhu zehlukene mina ngakha amagona akusona isigubhu lesi igona njoba kuthiwa igona ingoba ufaka umuthi wakho wenhlanhla uyawugcina ukuze ungapheli okudonsa umsebenzi ngabe mhlawumbe unahlobo lwebhizinisi ngeke ngiwabale maningi kodwa lamagona engikuthanda ngawo awalifaki igazi uma ngiwakha ngiwalinkisa emsamo ngoba isisekelo somuntu omnyama noma somuntu ophila emhlabeni umsamo awukwazi ukuvela uthathe into uzoyibeka ekhaya uthi ngikhuluma nawe mbheje nabasetete nasenyimbani awusakhulumi nabantu bakini kanti lento mawuyitholile uzoyibekaphi ngoba kufanele iphumela ikhaya lento kufuna uqala ucele kubaba mkhulu ngoba enye into edida abantu umuntu ufika yakhe into yakhe ayiqede uhluleka ukubiza phela lo muntu okuyiyena owakungena ngoba njoba siphethe imithi sangenwa ngabantu abahleli kuthina so mangiyakha lento kufuna ngiyilinkise isondelane naye ayivumele yena ukuthi iyamfana wami kwakhe lokhu kuyimpilo uzophila ngakho ngamanye amazwi niyaxoxa sine communication njoba ngila angithi uyabona njoba ningifikele la kwami emsamo wami mangithatha impepho ngesikithi ngizakhuluma nobaba mkhulu cha hayi lapha baba mkhulu ngizoqala ngilaphe nangumuntu lo muntu uyagula nama ngazi uphethwe yini njoba ngiyibamba phela njoba ngihlela angazi uphethwe ake nikhulume kimi ningitshela ukuthi yini engizolapha ngawo lo muntu ukuzaphile uselapho ngizoyiphika leyo nto yazini edala ngiphike noma ngakutshela ngithi ngiyazakha ngendlela eyehlukene u1 no2 no3 no4 kodwa uma ngabe umsamo wakho ungekho clean still yokwenzeka lento ngoba uyakweleta uyayazi wena into okufanele uyenze emsamo ukuze into zakho zime ziqonde igubhu mina ngiyazakha ngakuthatha ngokuthi mhlambe la ekhaya kusefethu ngoba niyazi ukuthi uma ngabe kwenziwa izinto kunendawo lapha ekuthiwa kusefethu khona okuphuma khona impahla ingene kwezinye izitolo ngakuthatha ngokuthi isefethu ngoba mina ngiyazakha igubhu kodwa before ngikunike ngiqale ngihlale phansi ngiyifune lento ngoba siphila singabantu kunemithi engangena emakhaya kithi kufuna ngibuke le mithi efakela ngoba ngizoyifaka le mithi kuleli gona lami bese ufika lapho uthola ukuthi lo muthi kina ungena ulixosha idlozi lisuke ingakho kufanele mangiqala ngizokunika isigubhu ngiqala isebhavini uyogeza nendluke mawuyakho uqala ngefoundation awuvela uyisuse nje ehlathini ya sesizovala nje babukeli nonke la kuphi la kufinyelela khona le TV ngicela ukuthi nenze kanje awungafi ekhaya uhlushwa umsamo awungafi ekhaya uhlushwa isichitho awungafi ekhaya uhlushwa ikhanda lingapheli awungafi ekhaya uhlushwa umhlume awungafi futhi uhlushwa isibhobo ongasazi ukuthi esani kanti ushawa umnakwenu ukhona uFogiyane umfwanqumalo uyatholakala eJozini emzini wakhe angiqashile uyatholakala futhi eThekwini eNandi eDube Village kule ndawo kuthiwa kusohlange la tholakala khona uyangifonela nje mawungifonela ungifonela kulezi number angigcinanga ngokuthi ngithwase angigcinanga futhi ngokuphothula nje ngihlala ekhaya ngigcine senginaso certificate sekukhona izinto ezingama qualifications ukuthi ngiyakwazi ukungena naso sibhedlele ngicela isiguli sami
ngiyosilaphela endlini mangibona ukuthi into yomkhuba. So ngisho ukuthi ningadideki ke bantu abaningi enibheka le video, nibheke nje nazi ukuthi eminyangeni akugcini ngokuthi ugaya imithi kuphela, ugcina ube naso certificate njengodokotela, ugcina usuba uprofessor futhi, kuyenzeka nalokho. Kuba ukuthi ke kodwa uyagaya yini, ungathi kufuna ukuyoba ileyo nto kanti uyayithenga mahala nje, itshali phezulu phansi kahle emadoda asugayela emhlabeni. Siyabonga, haleluya, amen.